Sanibonani guys, igama uNqobelani Phathela Mazibela eNimba ngomhla ka-10 November. Namhlanje-ke guys izoleka benohlathi bebekade bewuqhude manikiniki. Izindala zombili belwela phela indodana yabo uBavumile. Uhambile-ke wacela kudadewabo kaLazarus uNonceba ukuthi angenelele kule case yena phela uZoleka. Washo ukuthi angeke akwazi ukuthi avumele uHlathi ukuthi amphuce indodana yakhe. Wakwenza kwamlungela qhawe, kodwa this time around uready uGirl uzomlwisa kuze kufike ekugcineni. Ushilo kuNonceba ukuthi lalela sisi, yabo icase yakho yona iqinile ngoba usekwakuphuca uqhawe lo muntu, and ngisho ukuthi waba-bribe nabantu ababa-amameli nama-attorneys alapha ekuqaleni. Kodwa-ke this time around ngizozama ukuthi ngiphenyisise ukuthi kukhona yini umuntu ambribe, ebese-ke mekuvele ukuthi wabribe somebody ebese-ke ziyamshubela. Hhayi, uZoleka wathi good, angifuni inhlobo lo muntu asondele kwindodana yami. Yebo, angabi biological father, but angimdingi eduze kaBavumile. Hhayi nangampela kwavunyelwana. Ngalana-ke nawe uHlathi, yeyi, ubhizi ulola izakhe ikhali. Umane nje watshela uThumeka ukuthi lalela, kuzomele ngithole amagqwetha anamandla ukuze ngikwazi ukunwela unyana wami. Wamane wathi uThumeka, cha, angiboni kodwa ukuthi i-right lento oyenzayo Hlathi. Uyazi phela mina imande ngiqala ukuba nobudlelwano noMagaba, nobudlelwane naye uZoleka. Manje lento awuboni ukuthi izoqala manje inkinga phakathi kwemindeni? Wathi lalela, anginandaba mina, into ebalulekile kumina ukuthi ngilwele indodana yami. Hey, kubonakala guys ukuthi uThumeka uthukutheleke manje ukuthi nangu uHlathi ephenduka eselwa kangaka elwela uBavumile, esekhohlwa nanokuthi usanda kushada naye. Guys, kuthe kungena nje uLikamva ngomnyango wathi, nyana, usanazo iy'namba zaleya ntombazane owawuzwana nayo yakaZondo? Wathi, ufuna ntoni tata? Wathi, ngifuna phela uma wakhe ukukhuluma naye le ndaba le kaBavumile umfowenu. Hayi bo, aqhubeke uThumeka wathi, Hlathi, ngampela u-serious ngale nto? Wathi, yebo, ngi-serious, ngizomlwela mina unyana wami. Anginakuvuma ukuba unyana wami akhuliswe uLazarus benoZoleka. Wathi, angithi uLazarus uyamthanda uBavumile. Wathi, umthanda kuphi khona? Akamzali, uzola ndim. Hey bo guys, uHlathi. Hhayi-ke, akugcinanga-ke lapho guys. Hambile uHlathi waya le koZondo eyokhuluma phela nonkosikazi kaSidney mayelana nalolu daba lolu likaBavumile. Uthe mefika nje khona wambuza-ke ukuthi hhayi, ngingakusiza ngani kodwa Hlathi, besingalindelanga ukuthi sizokubona namhlanje. Wathi, hhayi, kunenkinga nje engifuna ungisize ngayo, indaba nje emayelana noZoleka. Wathi, ha, uZoleka? Ngabona uSidney ekitazeka enhlizweni. Wathi, ya. Wathi, kodwa nje mina ngisamisiwe nje ekubeni ummeli ngoba phela nginecala. Wathi, cha, anginankinga nalokho, mina ngifuna nje ukuthi ungi-advise, unginikeze ama-advices mayelana nale case le. Wamane wathi unkosikazi kaSidney, Sydney, bengicela bandla usithelela something to eat laphaya ephalethe. Mina noHlathi kuzomele-ke sithi ukukhuluma privately. Guys, uHlathi-ke umtshelile konke guys, uhlengiwe phela unkosikazi kaSidney. Hayi, umane wabamba ngenzansi wathi, heyi, waze wangitshela indaba enkulu. Ha, kanti wena noZoleka nomntana omutsha? Kodwa-ke kule case yakho i-9th engaka-advise ngayo, une-case solid. Yabona nje mengase nje ube nesiqiniseko sokuthi awukazi ubekelwe i-protection fee. Sorry guys, i-protection order evela kuyena-ke uZoleka. Mhlampe mekuthiwa nje awukazi wamshaya, hhayi cha, kuzobe ku-right. Nokuthi nje awukazi mhlampe u-waste imali nje ungayiphathi kahle, hhayi, le case le uzoyiwina. Kodwa mekuthi khona nje into illegal oseke wayenza emshadweni naye uZoleka ekhona, hhayi cha, kungase kuphenduke kabi-ke. But uma wukuthi umsulwa, hhayi, konke kuzohamba kahle. Hhayi, uHlathi wayishaya isifuba-ke guys, wathi hhayi, ngimsulwa bakithi, ngimsulwa. Wathi hhayi-ke kulungile-ke, mina into engizoyenza ngizoqhubeka ngiku-advise because angakakwazi ukupractice-a as a legal lawyer okwamanje. Kuzomele ngilinde kuze kube unyaka ozayo manje ngikwazi ukusebenza kahle, but ngizokurifeya kumuntu engimaziyo nengimethembayo up until ngi-ready ukuthi ngiyithathele leli cala mathupha. Hhayi, wajabula uHlathi guys. Hey, hhayi, akupheli-ke lapho.
uZoleka-ke usebuyelile emsebenzini, uBavumile uhlala nonene uDaphne and impilo nje isi-right kuZoleka, iyaqhubeka impela, konke kuhamba kahle. But-ke akazi ngala ukuthi izitha zakhe nazo zibhizi, ziyazama phela ukuhlanganisa amaplani ukuthi zimqumbe phansi. Kusho ukuthi-ke uHlathi ubesabhizi kwi-laptop esaqhubeka nokwenza ucwaningo lokuthi angamwina kanjani uBavumile, and ufuna i-full custody guys. Akafuni ngisho nanokuthi kuthiwa okay izobe iye ngaphi ingane iphinde ivakashe ibuye, no, ufuna nje ingane yakhe ihlale kuyena completely, kungabi khona umatshelekana ngayo. Njengoba nje enza kuqhawe, ufuna ukwenza the very same thing nakuBavumile. Yo guys, lapho akasenawo ngisho unembeza ukuthi ingane yamdinga unina, ayisencane le ngane izothathwa ihlwithwe unina iyonikezwa nje uThumeka. And uThumeka akayifuni leya ngane, noma engasho ngomlomo ukuthi angifuni ingane yakho noZoleka, but kuyabonakala ngezenzo zakhe. Kusho ukuthi-ke kuthe kusanjalo-ke wahamba uGirl wayogqoka i-night dress ethanda ukuba mfushanyana phela, ey'tshela ukuthi yena benoHlathi bazoba romantic namhlanje, kanti uHlathi kuduma ikhanda indaba kaBavumile. Uthe nje methuthuthi uyamtshela ukuthi hawu namhlanje I'm ovulating, wara wamane uthi eyi kahle wena ngisabhizi kabi lana. Wathi ubhizi ngantoni? Wathi ngizama phela nje ukuthola iy'ndlela zokuthi ngibuyise unyana wami lapha. Wathi kodwa yini uyihlupha ngale nto? Wathi akusiyena into, unyana wami lowaya. Wena vele ukuyicala labani he? Ukuyicala lami noma ukuyicala likaZoleka? Wathi cha, mina ngikho kwicala lamuntu, ukuthi nje lento yakho nje usu-obsessed ngayo, usukhohlwe nanokuthi thina bekumele sibe nomntwana. Uthe wena ufuna ifemeli nami, but why manje usuloku ngi-ignorisha, uloku ukhuluma ngobavumile ngaso sonke isikhathi? Wathi lalela la wethumeka, kwangathi nje ubuwazi ngale ndaba ubuwazi ukuthi uBavumile unyana wami wathula. Wathi hawu ngingathulela nendaba engaka? Wathi angithi ubufuna khona ukuthi ungigole, ungigoyise la ngibo wakho wedwa, yingakho uthulile ngale ndaba? Wathi angisoze ngakwenza mina lokho kuwena Hlathi. Wathi angisakuthembi manje, masuwenza nje angisakuthembi ngampela. Hayi bo guys, wamane wancibilika kanjalo-ke guys uThumeka, ethi kwimudi bandla ukuthi abe lavi-davi noHlathi. Hawu leyo mudi guys yamane yashabalala kuhle kwamazolo ebonilanga. The moment nje uHlathi emtshela ukuthi wena kahle kahle bengathi ubuwazi ngale ndaba, awuyifuni ingane yami, ungifihlele ngoba nakho ufuna nje ukuthi mina ngihlezi ngilongigqolozele wena, ngingafuni ukuyilwela indodana yami. Hayi bo, hayi ngathi isheshe yaphela le honeymoon guys, isheshe yaphela kakhulu. Ngoba manje nje kumuncu lapha emshadweni, kumuncu shwi. Ukube bazi uThumeka, ukube wayazi wayengeke avume nanokuvuma ukuthi awushade nangoHlathi, cause manje useyamkhombisa ukuthi kahle kahle vele wenza iphutha ngaye. Hhayi wenza iphutha uGirl, wayengakaze vele amthande uThumeka uHlathi. And njengoba nje sekukhona uBavumile, lonke uthando ne-attention analo njengamanje usemane walithatha walibhekisa kuloya mntwana. Nokuthi azomlele kangaka ayibo uHlathi, hhayi ngoba nakhu ethanda ingane kangaka, ufuna nje ukuzosa ubuhlungu uZoleka ngoba usamfuna. Guys, hayi iy'ndaba zabantu. But anyway, phela lapho amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNgqobelani Phethela Mazwibela, eNimba ngomhla ka-10 November. Namhlanje-ke guys uZoleka benoHlathi bebeka